Ngisacela ukubingelela ngoMangothobane sangoma esibhula ngonyezi nesibhula amathambo phathe khubalo sandla sensimbi isigaba sentambo enhliziyo ezibomvu zamadoda delikade labathakathi umanzi olwandle umanzi ababayo la manzi awaphuzwa noma ubani yebo ke kunjalo ke nanti ibhodlela leli green leli green leli ke selibasizile ke abantu abaningi nqwaba selibasizile leli bhodlela leli lithathwa umuntu othi mina khehla izinto zami azingihambile kahle mina khehla into zami kudala zavalwa sengiqhumile ngaphalaza ngancinda ngakhifa izinto zami azivuleki leli bhodlela leli lilwa ngokwenyama liphinde lilwe nangokomoya imoya yomkhathi ayifinyeleli la into zakho ziyavalwa ngokomoya uzothola ukuthi wena uyaqhuma uyaphalaza kanti lento ayikho kuwena igqitshiwe endaweni ethize ihamba ngomoya ifike yenze ini lento ezoyenza kuwena angazi noma niyangizwana kukhona umuntu uthola ukuthi into zakhe zivaliwe kwambiwa kwagqitshwa ndawona othizeni kwase kuvuswa into ezovala yena yabo lento izoconnecta yena naleya zazinto zakhe egqitshwe lapha noma ukhamba efaka okhambeni bese yaphehlwa ngalesikhathi kuphehlwa la lento yenzeka kuwe makuney'nsila zakho ezathathwa lento kufana nokuthi uma ulele ebusuku umuntu uma ekuloya noma ekuthumela ngelwane ifinyelela kuwe ebiza igama lakho lo muntu kusuke kuney'nsila zakho noma into yakho ekuye yabo nanti ke ibhodlela elibulala leyo nto leyo yabo leli bhodlela leli libulala ukuxhumana kwakho nokwalomuntu okuthakathayo yabo lento ibulala ukuxhumana kwakho nokwesilwane uzothola ukuthi wena uzohamba uthi uyolahla isilwane siyezwa mase uyosilahla mase singafiki usebenzisa imithi uqede uthi mase uqedile bese siyabuya kanti le bhodlela leli linqamula ini i-connection yakho nalesilwane lesilwane mase sibuya asibe sabuya kuwe sesiduka nezwe lapho thina izinto asibuyisele emuva thina sidukisa nezwe manje nanti ke ibhodlela elinamandla lizokusiza wena othi awusala